Sengishilo ngathi KwaZulu-Natal lolu daba lokuthi mawuneminyaka u35 kuya phezulu awuqashwa luphelile manje kulohulumeni engiholayo. Mase khona impela usenale upolice kufanele akayibuyekeze manje. Ngoba umuntu ona 40 lo muntu usengayiholi nempesheni uthi akenzeni akangene ebugebengweni ngoba ungeke umqashe. Manje ke izinto lezo esesixoxile bayazi abahloni sixoxile kwicabinet ngoba uma ngase ngikhulume abangakwazi sothi masindawonye bese bebuza ukuthi awu Ndunankulu savumelana ukuthi usihole kodwa ngathi usehlathini manje. Sesixoxile lokho cha KwaZulu-Natal lo mgomo loyo kufanele ubuyekezwe nabasawuquba bawubeke eceleni ukuze siza abantu bakwaZulu-Natal ngeqiniso.